ngiyabingelela umfowethu uMsimamo, ilunga lesigungu sikazwelonke nelunga lesishayamthetho ongiphakamisileyo phakathi kwenu. Ngikhuleke kwiso lesilo elikhona phakathi kwethu. Amakhosi asendunkulu nabantwana basendunkulu, ngiyakhuleka mkazi meya olaondeni, udadewethu usekela meya omkhandlu wasondeni, nomfowethu uSomlomo ushenge emkhandlwini wasondeni. Ngikhuleka usekela meya omkhandlu omkhulu iZululand. Ngikhuleke ukuthi udadewethu
usomlomo uKhandu waseZululand abakhona phakathi kwethu. Ngibingelele kumama uManana obe umeya esikhathini esedlule olandelwe umkazi kaPaulini. Ukhona phakathi kwethu umama uMuyazi ingqalabutho esikhuliswe yona endimeni yezombusazwe. Ngibingelele kubefundisi ngokukhethekileyo, umfundisi uJele ubephethe inkonzo ekuseni. Ngibingelele kubavangeli benkosi, ngibingelele kubakhokheli, abashumayeli benkosi, abezokuphepha abakhona phakathi kwethu, yibo bonke abaqosheli bezindaba. Ngibingelele ngokukhulu ukuhlonipha ibandla lamaNazaretha okuyilona elilethe ushembe phakathi komuzi waSondini. Ibandla-ke likwazi kangcono lokhu engikushoyo ekuqaleni, kodwa mfowethu uMkazi, ngibingelela nakumfowethu uKhomo umphathi womkhandlu wabasebenzi nabo bonke abasebenzi bomkhandlu abakhona. Mkazi nesigungu sakho sonke, usukule inhlanhla engingazi ukuthi ngathi ngenjani noma ngabona ushembe uqobo lwakhe engene emzini wakho. Imizi-ke eminingi ushembe uhambela kuyo nabantwana bakhe ibandla. Thina-ke esingamalungu ebandla siye sazi ukuthi mase kufika ibandla usuke sefika ushembe lokhokho lwakhe. Siyazi ukuthi ngisho noma ngabe unokuhlupheka okungakanani, okuhlupha ekhaya noma la uphethe khona, ma usekufike ibandla lamaNazaretha suke sefika ushembe, akukho okunye okususa abantu kulindele ngaphandle kwebandla olibona phambi kwakho. Ngisho ukuthi-ke Mkazi nesigungu sakho, angiqale ngokuthi ngikubongele. Ibandla lamaNazaretha ibandla elijule kakhulu. Phambilini bebelaziwa ukuthi ibandla labantu abangafundile. Namhlanje lasesifundiswe sinekho ebandleni lamaNazaretha. Inkosi ilanga lamalanga nathi maNazaretha efundisani iy'ngane zenu ngoba yizo eseziyophathiswa. Asikho isifiso ngeke sasithola yankulu kodwa yibandla labantu abangafundile alisekho. Kodwa-ke liyibandla elijulile Mkazi. Abantu abaningi elibaqashele, kodwa usuyubona uma kudlala ingoma yebandla lamaNazaretha noma ingayikuphi noma ngalikhulu, wabona besifuna phansi bevumela ingoma le edlalwayo ngoba
wethu enikhonza kuzona njengabangameli bomkhandlu wasondini, kodwa ukuba iso lenu libuke ledlule la nikhonza khona, ngithi ngifisa ukuthi ngidedicate lolu suku nenzele ibandla uNkulunkulu kaShembe aze anibusise. Ngihamba endleleni mkazi nginokhathazeka ukuthi njengoba izulu silibona lingalihle, engabe abantu benkosi bazoba isima kanjani kuleli nkonzo. Siyabonga ukuthi anisithanda nje umcaba. Bengingavele ngifune ukuyithendelana nje ukufishane ukuze ngenzele ukuthi amaNazaretha abone ukuthi benithanda khona ukuthi benze imithelo. Kodwa nginikeza ngesikhathi esikahle sokuhlela nathi sofuna iy'thelo impela sengathi emphotho yibo-ke uma bengafikanga. Akaniphoxanga mkazi. Ngifisa-ke baba bafundisi uqala ngokuxolisa kwami. Indlela yami beyinde kakhulu ukusuka ngasePitoli ngiya eThekwini. Ekhaya ngafika phakathi kwamabili. Ekuseni wafuneka ukuthi nami ngibone umkhokheli ukuthi uvukile yini. Kanti-ke ngikhuphuke ngize ngaphumile. Ngingazi kahle ukuthi inkonzo ingena ngonani ngoba ngiqonda kahle. Ngase ngisho ukugazi ukuthi hayi ngixoleleni mkazi, ngiyasiqonda isifiso sebandla, ngizongena inkonzo isiphakathi. Ngicele-ke futhi-ke kobaba befundisi ibandla lonke lingivumele ngoba ngisendleleni ebheke eMpumalanga Province, okumele ukuthi sifike kusakhanya nakhona. Nami bekuyinhlanhla yokuba ngibe senkonzweni namhlanje, kodwa ngoba inkonzo yasekuseni ngiyitholile, nami igama lami emabhukwini angcwele ingilosi kaShembe ithe wabhala ilibhalile nalo. Ngeke ngisaba ingxenye yenkonzo yasemini. Ubaba uMkazi-ke ushilo ukuthi lolu suku luhlanganisa izinto ezimbili, kodwa ngizosho eyesithathu. Ngomhla ka-8 kuMarch okuyiyo lenyanga esikuyo, okuyinyanga yamalungelo abantu, bekuwusuku umhla ka-8 March olwaziwe emhlabeni wonke jikelele ngokuthi International Women's Day. Umhlaba wonke bewubungaza iqhaza nomnikelo owenziwa ngabantu besifazane emhlabeni wonke jikelele kule nyanga kaMarch. Uqondana-ke ukuthi namhlanje kuyo le nyanga kaMarch izwe lonke laseNingizimu le-Afrika ligubha usuku lwamalungelo olwaziwa ngokuthi i-Human Rights Day eNingizimu le-Afrika. La sigubha khona sikhumbula abantu bakithi abansundu abadlula emhlabeni ngo-1960 ngesikhathi bese emkhankasweni wokulela amalungelo abantu bakithi. Kwakumhla ka-21 March ngo-1960 la abantu bakithi abansundu ababephisana ngokuphathwa kwamapasi ababhekana nendibizane yokuba babulawe uhulumeni wobandlululo wesikhathi esedlule. Ngakho-ke sihlangana namhlanje-ke ngosuku oluyingqophamlando ezweni lakithi,
kumele futhi ukuthi intsha yakithi masithola ithuba elinjengaleli akuhlangane nepolitiki lokhu, kuhlangane namalungelo abantu. Sikudlulise entsheni yakithi ukuthi izwe lakithi lisuka esimeni esingabanga nokulula. La uma uhamba kumele uphathe ipasi, uma ungaliphethe ipasi wawuboshwa. Kodwa-ke okwesithathu osukwini lanamhlanje usuku olubalulekile kwiqembu lentatha yenkululeko elasungulwa nguMntwana waPhindangene ngomhla ka-21 March 1975 la kwaZimela eMelmore wahlanganisa izinsizwa nezintombi, amadoda namakhosikazi basungula iqembu lezombusazwe elasungulwa labizwa ukuthi intatha yenkululeko yesizwe elalwela amalungelo abantu nalabo bahleli laphambili. Abantu basolungi kufuneka kube bonke ngabe nje bathi uma beyovota bavotele umntwana. Isizathu esibanga ukuthi ngisho lokho, lawo lungu wabusehlane ihlazo, wawungekho lutho ngaphandle kwehlazo. Obaba emva kwami iminyaka yabo sithe uhamba abayaziyo iminyaka 1975 nangaphambili ka-1975 bangafakaza sebebancane lokho ukuthi kwakuyihlazo le, wangekho lutho. Umntwana waPhindangene waguqula ihlaze kwalezi idolobha. Yazi ukuthi umntwana waPhindangene nabangabikho bantu balaphambili ngabe bethenge ihlahleni, ngoba leli idolobha elikwazi ukuya kulo liyothenga izinto zenu ngaba lini umntwana waPhindangene nabangakhona. Iy'ngane zenu ey'funda kulama-high schools nama-primary schools akhele undi namahlabathi ngabe y'funde emakhaya umntwana waPhindangene nabangabikho ngoba kwakungekho lutho. Ngisho imigwaqo njengoba seniney'moto, angithi amanazarene uShembe wami usisi waphela kuney'moto ambala amabandla acele njengamanazarene. Ngabe iy'moto zenu ayihambi kule migwaqo yamatyela eyihamba kuMntwana waPhindangene wayengekho. Angizile-ke ukuba ngizonishumayeza ngumntwana waPhindangene, kodwa iqiniso lithi abantu basombili nabantu basebahlabathini kufanele ukuthi baphule nazulini ngaso sonke isikhathi babuza ukuthi umntwana wakuthini, kuthi noma ngabe kufika iy'khathi ezinzima bathi kambe umntwana waphuma kufika iy'khathi ezinzima ezenjani. Ngibonile kufika isikhathi esinzima ushiswa madolobha, umntwana ekukhuleni kwakhe waphuma ebusuku kumakhaza lina wazokhululilwa wathi sikwazi ukushisa iy'tolo zethu ngoba sizothenga ngapha seyishile. Abantu basondile uma umkhandlu kaNazaretha Ayingcwele unibekile ukuba nwalethele umkhuleko, isimemo sithi lona ngumthandazo wokuthandazela ubunye, wokuthandazela ubumbano, nokuthandazela isimilo
kubantu abasha. Kuyinhlanga ukubalekela uhulumeni omasayo. Iy'ngane zenu zifunde ezikoleni la okuthiwa khona abesakadala. Hey, manje nathi sisafunde esikoleni esithandazayo, sithethe ngesikhathi sesikole. Hayi kabi, angikhulumi kabi. Kodwa ngikhuluma ngokomthetho ey'koleni njengey'khungo engahulumeni. Akusafanele ukuthi abantu bavule ngomthandazo ngoba uhulumeni uthi ayikho inkolo eyodwa, yingxenye kahulumeni mina. Kodwa lebe yilunga leqembu lenkatha yemfunelo ekholelwa ukuthi kufanele noma ngabe ukuthandaza ngomthandazo akunakele. Kodwa kufanele ukuthi uma uqala umsebenzi ney'ngane zethu futhi ukuze zikhule nembeko eyiyo, kumele uNkulunkulu zifundise esikoleni. Uma liqala usuku kumele iqaliswe ngokukhunjuza ukuthi awuziphethe, kukhona uNkulunkulu uphethe impilo yakho. Noma luphethe usuku ifundiswe ukuthi bonga ukuthi senze ngaphela usuku uNkulunkulu ebhekile. Ngakho-ke thina amaNazaretha ayizivele. Kuyinhlamba ukuba niphathwe nguhulumeni omesabayo uNkulunkulu. Yisibopho mina ukuthi uhulumeni wenu uma ebesaba uNkulunkulu kumele limkhulekele, kumele limeseke. Njengoba bemele ukhuleko lomthandazo, bazomela ubunye kuphakathi kwasoluntu. Ngoba uma emphakathini ubunye bungekho, abantu bahlangabezwa kungcwatshwe usuku nosuku izimpi abantu bayabo. Angikhumbuli kahle igazi, ngiyazi ukuthi kwezinye iy'ngane ey'bhekene nasondilo izimpi zivamile ukuba khona, kodwa lapho ondilo kamasipala akuvamanga ukuthi kube khona izimpi la kuthiwa umphakathi uyalwa, uyabulalana, uyangcwatshwa, kuhlala imihlangano, ufuna ukuthula, kodwa lingaphumi ikhaya. Ngakho-ke umasipala wethu kuthi kubonakele lutho, kodwa ukhethe ukuma nami uzothi uyanimema ukuba ngizowulethela umthandazo womunye nobamswano. Ayikani-ke izokhala yodwa, izokhala yodwa. Mamuze kaphilisi. Ngithi-ke ngifisa ukukhuluma nami bandla elingcwele, isibopho esisemahlombe enu. Obaba abefundisa abadala nabeshimala sebadala ngeminyaka bazoba ngofakazi. Omama ngiyabona ukuthi sebeyabala ngiyabona bakhokheliseabantu abasha bazoba ngofakazi, omama nobaba abadala, ukuthi asivamile ukubona omasipala benikeza ibandla lamaNazaretha inhlonipho
iy'mbongo elizohamba nazo zibalela ku-304 uma ziku-4 uyishilo igazi ngoba isawu anizizwe eduze nani ngoba isemlindweni yasemathabathini ngoba sele ophiko ney'mbongo ngizokuzwa ethempelini lakaThixo. Ngisukuphile igazi ongathi lokhu kwenza ngomongameli wenu eyilunga lamaNazaretha ubeliyokuvukile, kodwa lokhu nikwenza ukuhamba ey'nyathelweni zendoda yakhe. Umfana wophindangele ubesheshi ngokwebala futhi eyisikhozi ebandleni laseHeyi, kodwa bekungafihliwe futhi bekusho yena ukuthi yena kuyingane eyazalelwa ebandleni likaShemini. Ngakho-ke lokhu igazi nomthando wakho elikwenziwe ukuba lihloniphe lilele ibandla lamaNazaretha ukuba lizokunisela kwindlozi kaShemini njengoba sebefikile leligazi. Ushemini angathi mayisefikile engashiyelanga yokukhulu njengoba sefikile leli bandla lomkazi, isibusiso sobunye emawadini onke asondweni ngizosibona ngokuthi abantu basolungu babe nokuthomelana. Ngizobabona abantu basolungu ngokuthi bakhulume ngeziqiniso, kuthi noma ngabe befika abantu abancenayo emakhaya esigodeleni babakhulu bezithombe. Thina siyile yodwa ngoba kwaleli lokishi elikhona lapho, kwaleli dolobha